Let's get izindaba ze-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Uzoqunywa ezitokisini uAdams kuboshwe yabo kufika ePortshepstone kanti wase-Richmond kwelokuthuthukiswa kwemigwaqo. Uzogcinwa endaweni efihliwe Fidel Adams kuze kuba uphindela ngeviki elizayo enkantolo kaMatshe Pinetown. uAdams ubhekene nezitsolo zokuphazamisa uphenyo ecaleni lokubulawa kaSindiso Magaqa owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League kanye namacala amathathu-ke okukhwabanisa. Izinsolo zithi uAdams wavakashela ababhekene nokubulawa kaMagaqa ngesikhathi uphenyo selubucayi nenkabi uSibusiso Ngcengwa engakagwetshwa. Lokhu kwenzeka phakathi kaNovember 2024 kuya kuJanuary 2025. Umbuso uphukise isicelo sebail ngoba uthi usafuna ukuqhubeka nokucubungula izinkulumo zika-Adams abezenze ezihlanganeleni engakaboshwa. Certain averments were ventilated by the applicant. Amongst others, that is, he openly said to the entire public that he's a fugitive. Well, a fugitive, a loose translation really would be somebody running from the law. Emva kokuhluleka kwethimba labameli bakhe ekumthweni bail namuhla babese bemcelela ukuthi angagcinwa ejele lase-Westville ngoba ifana nendawo yesigameko ngoba abasolwa ubekade bavakashela khona eWestville. Umbuso wabusuveza ukuthi awunankinga naleso sicelo bazohlinzeka uAdams ngendawo efihliwe ezokwaziwa ummeli kanye nomndeni wakhe. I think the detention of the accused we will, and for purposes of safety, is that then his place where he is to be housed in the interim will be given to you, so that you are aware. I do not want that placed on record if there's an issue of safety. Thank you, Bishop. I'll leave it to you. All right. That's just to place on the record. I agree. We've arranged a place where he can be kept for police safety. But certainly, just for the record, it will not be at the SAPS. Kanti okhulumela umndeni kaMagaqa usibengakaboshwa ongqondongqondo kuleli cala kubona ukuboshwa kaAdams akusho lutho. Kamhla kwaboshwa abantu abathenga isibhamu okuyistate uhulumeni. Kamhla kwaboshwa abantu abathenga imoto eyabulala uMagaqa. Kamhla kwaboshwa amaphoyisa ephelezela ngamhla kuyobulawa egade inkabi nangesikhathi sokubuya. Kamhla kuboshwa wonke omunye umuntu okungenzeka ukuthi uyathinteka ekuzameni ukuvimba ukuthi kutholakale ubulungiswa. Yilelo langa-ke la uyosizwa khona-ke sikhuluma. Kulokhu sisathatha nje njenganokuthi kulandelwa omaskito kuyekwa abantu okuyibona abathintekayo ey'ntweni okuyizona ezinkulu nezijulile. Unkosikazi ka-Adams kanye nomndeni wakhe bebekhona ukuzomeseka kanye namalungu eqembu lakhe umuholi kulona i-NCC. uAdams ubhekene namanye amacala amathathu umbuso ngawadalulanga okukhwabanisa. Ukulalela kwesicelo sebail kwakhe kuhlehlele umhla ka-13 kuMeyi ku-2026 ukuze umbuso uqhubeka nophenyo. Ngotaba Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngisenkantolo kaMatshe Pinetown. Kuboshwa kwabo kufika kuleli abangenawo amaphepha abagunyaza kuleli edolobheni lasePortshepstone. Lokhu kulandela kokugasela kobuholi bukamasipala iRayinkonyeni, umnyango wezasekhaya kanye namaphoyisa. Kanti-ke babalelwa ku-31 azibakhaleleke behluleka ukuveza amaphepha abagunyaza kuleli. Izitolo eziningi kuleli dolobha zisale zivaliwe. Bakhalelwa ngamasongo kaSigonyela bakuleli ngokungemthetho. Ubuholi bamasipala iRayinkonyeni buhambisana nomnyango wezasekhaya kanye namaphoyisa bugasele kuleli dolobha bebheka bokufika banamabhizinisi ukuthi banazo yini izimvume zokuba kuleli. Ukhulumela umasipala iRayinkonyeni uchaza ukuthi yini abebeyibheka kakhulu. Into esiyenzayo nje namuhla umkhankaso osazoqhubeka nje futhi lapho sibheka khona ukuthi abakhona lapha abangaphandle ukuthi bakhona banamaphepha afanelekile yini ngoba khona esesibatholile banawo amaphepha kodwa amaphepha angafanelekile njengokuthi umuntu uthola ukuthi une-study permit kodwa akekho esikoleni uyasebenza khona one-work permit kodwa une-business kanjalo abanye abanawo kwakhona amaphepha. Iqhuba uthi lo mkhankaso bazowuqhubana kwezinye izindawo.
Lo mkhankaso sisazoqhubeka nje siwenza not la futhi ePortshepstone idolobheni kuphela but endaweni ezahlukene zala ePortshepstone. Uthi bazivalile ezinye izitolo ezingayilandeli imithetho nemigomo. Sesinezitolo esesizivalile naso nje esinye sisivalile naso esinye siyasivala njengamanje ngenxa yokuthi ubona they are not complying with business license. Into yethu ukuthi sibuyisele iorder la eRenkonyeni emadolobheni ala ezindaweni zala eRenkonyeni siphinde futhi siqinisekise ukuthi umnotho wala eNingizimu Afrika uvikelekile nabantu labo balapha eNingizimu Afrika abafisa ukuhweba bahwebe ngokukhululeka kungathi umnotho uthathwe abantu bangaphandle okungafanelekile ukuthi bawuthathe. Usomlomo kamasipala eRenkonyeni uthi babalelwa kuma-31 abakhalelwe amasongo kaSigonyela. Sikwazi ukubathola la namhlanje bawu31. Batho kungijabulisa kakhulu dadewethu ngifuna ukusho lo as an African. Sometimes mengabe sithi sidila nama illegal foreigners ezweni lethu sibheka kakhulu laba abanebala elifana nelami. Okungenze ngahappy kakhulu ukuthi khona nabanye abanelinye ibala esikwazi ukubathola. Okhombisa ukuthi uma sithi illegal foreigners noma undocumented foreigners asingabheki ibala nje lomuntu omnyama kuphela. Baningi bakhona nabelungu abanamabhizinisi kodwa bangenawo ngisho ama license alawo mabhizinisi but ifocus yethu isuka ibe kulaba abamnyama. Fortunately namhlanje sidile nawo wonke amabala, that's why nibabona la epolice station bebaningi. Uthi bazoyikhuculula iRenkonyeni. I-operation yethu akuyona yanamhlanje phela. Sine plan nje concrete esizohamba sikwenza lokho frequently. Ngoba sesibonile ukuthi ezinye zeinkinga eziningi esinazo kakhulukazi la endaweni yethu eLower South Coast iyona le yama undocumented foreigners. Iyona esibhizi ngayo kuyovala siyoze screen town yethu ibe right. Bonke ababoshiwe bayise kwisiteshi samaphoyisa eSayid. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseSayid. Imeya kamasipala eRichmond maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal uMeli Khaya Ngcongo uthi ke bazibophezela ukubhekana nokulungisa kwemigwaqo asemakhaya njengoba bethengeke ingqalasizinda elinganiselwa ku10.5 million randi yokulungisa kwemigwaqo. Ekhuluma nethimba lezindaba uNgcongo ngekathi bethula intuthuko edidiyelwe enhlazuka uveze ukuthi ke bazosebenzisana nezihlaka zezokuphepha ukulwisana nobugebengu okudlangile endaweni. Umasipala eRichmond ngomunye womasipala abanezindawo eziningi esemakhaya futhi iningi lazo elinemigwaqo yobhuqu. Imeya lo masipala ithi bazibophezela ukubhekana nenselelo yokulungiswa kwemigwaqo njengoba bethenga ingqalasizinda elinganiselwa ku10.5 million wesigidi zamarandi. Imeya uNgcongo uthi lokhu bakwenze onyakeni owedlule wezimali. Ezihamba phambili ngokwale mhlangano esisayihambile sathole ukuthi ikakhulukazi abantu bakhala ngemigwaqo engenele emakhaya. Senzani ukuze imigwaqo elungiswe kulonyaka esiqedayo manje soqeda ngoJune sithenge lo plant ya 10.5 million sine excavator sethu sino grader wethu sinama tipper truck ethu sibudgetile ukuthi sithenge iTLB yethu asizukuhayarisha siqaphelile ukuthi lento yokhayarisha isenza sibe singabe right kuma financials yabo uthola siyahayarisha bese kuba isikhathi esinani isikhathi esisuke sinikezwe sona nemali bese ziyaphela. Kusho ukuthi ke manje sesiqalile esimozomeni siyendaleni nala inhlazuka ayikho ipassage asikho isigodi esingezusingena. uNgcongo uphinde waveza ukuthi bazosebenzisana nezixaka ezahlukene zokuphepha ukulwisana nobugebengu obudlangile endaweni njengoba kwande kakhulu ukwebiwa kwemfuyo. Ke abakhala ngako izinga lobugebengu likhona ke nala kodwa okukhulu kakhulu la inhlazuko ubugebengu obokuntshontshwa kwemfuyo sisebenzisana eduze ke namakhosi asendlunkulu neinduna isigodi sikanduna ushange lesi ikakhulukazi uma ngabe sila kaThombe phesheya kwethu negabangolwazi kunombuthisweni kunentaba enhle la inhlazuko iyona inhlazuko mawuza kuthiwa isenhlazuko yiyo intaba inhlazuko leya sisebenzisana eduze nenkosi uMqolombeni neinduna zakhe nesiteshi samaphoyisa saseMiddleover nesiteshi saseRichmond ne-private security. Ngasho ukuthi sebebaningi kakhulu asebebanjiwa sebeboshiwe abanye abasuke bezama ukugadla emaphoyiseni bese kushiya nokwenza igebengu zilale khona lapho. Singasho inkosi yesizwe inhlazuka
izwakalisa ukujabula ngokuhambela kwemeya kwamasipala eRichmond kule ndawo njengoba befisa ukuthi nabo balungiselwe umgwaqo ube yitiyela. Kona kuyintokozo kakhulu kuba khona sodolobha eceleni kwethu konke esikufisayo onke sicele kube impumelelo esiningi kakhulu njengamanje esesikhale ngayo umgaqo wethu ngosimo oyiwonke siyafisa ukugcina sinomgaqo nathi omnyama ofana nabantu basuka esilungeni kona okubi kakhulu ikona sekhala ngomgaqo ngoba kona ngokubambisana ukuthi ke unomasipala ke wethu ke ngokuthi njengoba kuzokhuluma indaba zama-DP nje la kuyingxenye enkulu yethu futhi nayo kuyintokozo kankulu enkulu kuthina lokho ngoba sinokubambisana okukhulu nawo nomasipala. Kuzokhumuleka ukuthi ubuholi ophethe njengamanje komasipala abahlukene buzophelelwa isikhathi ngenyanga kaMandulo njengoba kulindele ukuthi kube nokhetho lohulumeni basekhaya ngenyanga kwaLwezi. Izindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eRichmond. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukele ubukeleke indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokano kwizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Uzoqunywa eStoksini uAdams kuboshwe yabo kufika ePorchepston kanti waseRichmond kwelokuthuthukiswa kwemigwaqo. Ibonge yanconcoza imindeni emihlanu enikezelwe ngezindlu eMtshezi kwathi 5 ngaphansi kumasipala inkosi Langalibalele njengoba benikezelwe ngezindlu ezakhiwe umasipala ngokubambisana nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu. Le mindeni ke iveze kuba ke ibihlala esimeni esingesihle kanti nezivula ezinamandla ziba nomthelela omkhulu ekubhidlikeni kwezindlu ababehlala kuzo. Kube izinyembe zenjabulo emndenini ehlomle ngezindlu eMtshezi ngaphansi kamasipala inkosi Langalibalele. Le mindeni iveze ukuba ibihlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Ithi mina ngizobonga ngoba ngangazi ukuthi kuzokwenzeka kanje. Ngoba bekade mina nangabe ngihambi kunakufika yabona lokhuzana imvula nelokhuzana mina ngaze ngihandela kathathu uzibhubhu angibengasenayo into mina izinto ezinhle nengiyithandayo kodwa ngangibonga nje okhona osekwenzekile ngoba ngampela ngangingazi ukuthi nami kokwenzeka yini ngoba bemukubona nabehamba ngapha nangapha ngithi hayi angabe mina nkosami kwenzekani. Siyabonga ngendlu esakhelwa yona, siyabonga kakhulu wakubheda kakhulu ngale ndlu, hayi sibonga kakhulu. Izindlu sahlala kuzo zazingekho right but le i-right for ukuthi imvula bekunetha bekunemoya ku-right kakhulu. Sibonga kakhulu ngasenzele kona, siyabonga kakhulu, siyabonga. Kanti meya kalomasipala uMduduzi Miyeza uthi lezindlu zihlonze emva kohlelo lentuthuko edidiyelwe. Sathi asiqale sizobuka umsebenzi omuhle kangaka osuwenzakalile la ewadini ngaphansi kwesandla sakhe uNgwane. Kube nemizi ke esesikwazile ukuthi siyoyivula ngokusemthethweni izindlu esezakhiwe ngokubambisana nomnyango waka Human Settlement. Izindlu ke kule wadi eyidinga nje ukuthi zivulwe zingaphekwa 40 akusikhona ukuqala ukuthi ngoba besifika namhlanje. Uqhube ngokuthi bahambele imizi emihlanu ehlanganisa nabantu abadala kanye nalabo abangenabo abazali. Namhlanje nje sivakashele lezi zinto esizibona ukuthi zinabantu abadala kanye nezingane ezincane kakhulu. Siqale kwamazibuko lapho kunezingane khona ezimbili ezingasebenzi. Sabe sesithatha isinqumo sokuthi lezi zingane ngoba ziphila nje ngemali le engango 350. Siyazi ukuthi baningi abantu abaphila ngalo mali kodwa ngoba sesisibonile leso simo safika eduzane kwazo sibe sesithatha isinqumo sokuthi no lengane le eyodwa yazo kukhona la ezizoyibhekelela khona emkhandlweni. Ubese gcizelela ngokuba basazoqhubeka nokwakhela abantu izindlu kule ndawo. Sazoqhubeka ke siwenze lo msebenzi ngoba ziningi izindlu eseyiqediwe zingaphekwa 40 kodwa sivakashele nje lemizi ewu5 osukwini namhlanje ngaphambi kokuba siyoqala ke uhlelo lwentuthuko eDDL. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseScourt.
Ukhalakezi Mathonso wesifazane wasemthwalume kaNomakhanzana uthi ke waphuca abantwana bakhe abathathu ngaphandle ke kwesizathu. Usanelisiwe Shangase uthi usonhlala kahle wamphuca abantwana bakhe engakhulumisananga naye okubuhlungu ababili wabayisa kubo kababa wabo kanti ke abahleli kahle bathola ukuhlukumezeka ikakhulukazi ke okhubazekile. Ukhihle Sikanando wesifazane wasemthwalume kaNomakhanzana othi waphuca abantwana bakhe ngaphandle kokuthi anikwe isizathu. Lona wesifazane uthi wabona ngosonhlala kahle ezothatha abantwana bakhe. Uthi okubuhlungu ukuthi abantwana abahleli kahle kubo ikakhulukazi lona okhubazekile njengoba kunezinsolo zokuthi uyahlukumezeka. So usocial worker wathatha ingane umakhelwane wathatha ingane wayithuma ethi ayothatha inguba ngazi umakhelwane ukuthi isitori sasithini social worker. So bengithi ngiyalandela kwaukuthi mina bangiphusha aside bengithi bangiphusha aside ingane zakhishwa esikoleni ingane zenziwa yonke into mina nje angitshelwa lutho. Uthokunya kukhalelayo ukuthi abantwana wabahlukanisa lona omncane selokamthatha ngomasingane kulonyaka akazi wambeka kuphi. Umntwana omncane una 5 loku yena wathathwa umakhelwane namusa kuma social worker umthathile wambeka la ngazi khona ngoba even namanje angimazi umbekiphi laba uthula ke wabathatha wabasa kubo and lonto nami ngingayithandisisi because ngamcela yena ngathi mina ngicela ingane zami angayihlukanisi. Uthi simxakile isenzo sika sonhlala kahle sokubuyisela izingane kubo kwazo esazi sima babebhekene naso. Ukuthi ngithola isimo seingane zami sihleli kanjani ngikwazi ukuthi nalo okhubazekile ngwana ngeke ngazama ukuthi ngimfunele usizo ngithi bangithi ngiyakubuka babo ingane gogo ingane athi akayingeni indaba angizibheka angizibonele even ubaba wengane bengithi ngithi babo ingane angithuke yena lo babo ingane ingane zami ehleli kuyena kumanje. Yeah, understand. So lonto ingizwisa ubuhlungu ukuthi njalo ngaso ngesikhathi endasiqala siyaphucisana ngale ingane kupho. And social worker into engizwisa ubuhlungu uthathe lengane futhi waziphindisa khona kubo. And le ngane engangizithathe nini nami ngamaphoyisa ugogo ingane eseyifihlile ingane le yami ekhubazekile. Ngaze ngayilanda ngamaphoyisa. So lokho ngizwisa ubuhlungu ukuthi manje wayesohleze sidonsisana ngeingane ingane ziyahlukumezeka. Ingane ziya affecteka and lo fundayo naye uya affecteka esikoleni kwamanje bamkhiphe esikoleni and abangitshelanga. Angitshelwa lutho kwathiwa wathi social worker uyena one access ukuthi enze yonke into. Uthi namanje izizathu sokuthatha kwabantwana bakhe akasazi. Ngifuna iyona inkinga ngifuna ukuyazi ukuthi isizathu sithini ngoba nama ngisazi isizathu ngoba ingane ezinje bayathatha umakhelwane wayisa khona ngazi babexoxeni even thina manje angakazi. Uthi ulala obenyoni njengoba engazi ukuthi lona omncane ukuphi. Yabo nje sisikulesi samanje nje ubona nje kulesi samanje ukuthi kunjani. Akukho safe nami la ihleli khona ingane yami ebusuku ngiyalala kodwa kudlale kahle ngoba ngazi ukuthi la ihleli khona kungenzekalani ngayo kuzokwenzekalani yabo especially kuboka ingane angikho 100% sure ngoba ngiyasazi isimo sakhona and angikhuleki ke khona ngifuqa manje angikhulekile. Uthi uyadinga abantwana bakhe babe ngakuyena. Into ebengicela mina ukuthi ngazi ingane na okunye nokunye sikubeke eceleni kuba nami ngiyadinga ukusizakala especially kulengane ekhubazekile. Sinabo bengibadinga ukuthi angazi ngabathola yini. But nabo bengibadinga ukuthi babe kumina ngoba angikhululekile ngempela bebengekho kumina. Imizamo yokuthola izimpendulo kumnyango wezenhlala kahle ngesizathu sokuthathwa kwabantwana nemigomo elandelwayo ayiphumelelanga. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu impangene high uSizezwane uthi ke uklonyeliswa ngendondo African Fellowship Award ukuzobeka lesi sikole ke balazweni futhi ke kuqhakambisa nomsebenzi omuhle yilabo kwabayingxenye yalesi sikole. Uzwane ke uhlabane ngalo mklomelo emcimbini obubanjele eGaborone eBotswana nokuyilapho ke kuhlonishwe khona abaholi abaneqhaza elikhulu ekuthuthukiseni ke izinga lemfundo ezwenikazi lase-Afrika. Inhlangano yezemfundo ye-African Federation of Teaching Regulatory Authorities ikomelise ngendondo uthishanhloko wasempangeni high school uSizezwane imbungaza ngobuholi bakhe kanye neqhaza libambile ekuthuthukiseni izinga lezemfundo ezwenikazi lase-Afrika. Umuntu angachaza ukuthi abethunyelwe iDepartment of Education no SACE okuyi-council yabo bonke othisha ukuyomela iSouth Africa eBotswana kwi-conference ebe-organizwe i-organization eyangamele wonke ama-professional bodies e-Africa ekuthiwa i-AFTRA la besiyomela khona eSouth Africa sinominathiwe
kwi level of school leadership. So umuntu ke uhambile waya khona, saphinde ke futhi wenza i-presentation emayelana ne concept yaseMpangeni High School esayidevelop to education village. We concept ke yaphasiswa na uhulumeni waKwaZulu Natal. uZwane uthi ukuhlonishwa ngalomkomelo kuphinde iqhakambise nomsebenzi walabo abayingcenye lesikole. So i-award lesitholile akuyona nje award eyami but i-award yesikole sonke uhulumeni waKwaZulu Natal ngoba ibonke ama stakeholders afake isandla kuyo le program ukuze ifike ku level. So ukusho nje ukuthi isikole sangakithi sikwazile ukuthi sibonwe amanye amazwe, and i-award dedicated to othisha abasebenza ngokuyikhandla staff sonke saseMpangeni High School SGB na wonke amanye ama SGB asakaba khona. So ngoba lo umsebenzi omkhulu kakhulu ukuthi ungenziwa umuntu oyedwa. uZwane uchaze lo mkomelo njengomlando kulesikole. Ngiyacabanga ukuthi njenge generation ye management, i-generation yothisha abakhona izingane, umlando ke lona okufanele ugcinwe, sikwazi nokuthi isikole ke siqhubeke sisebenze ngisho noma singasekho thina bayokwazi ukuthi iMpangeni High School isikwi level la bazokwazi khona ukuthi bayithathe bayise phambili, izoba isikole sokwazi ukuthi nomphakathi wazi ukuthi uzokwazi ukukhulisa umphakathi wonke ngoba phela kusazoproducewa izingane ezobuya zenze umsebenzi omkhulu for iMpangeni neKing Cetshwayo nje iyonkana. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede, ngise Richards Bay. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikamukele mbokelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV. Sikukhumbuze ke bekwezona behamba phambili osukwini namhlanje. Uzoqunywa eStoksini uAdams kuboshwe yabo kufika ePortchepston kanti wase Richmond kwelokuthuthukiswa kwemigwaqo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.33 maqhasiswa nedola semelika, lu-22.25 maqhasiswa nopondo waseBritain, libe u-19.22 maqhasiswa ne-euro, igolide lona u-$4,743.69 ounce, olungahluziwe wona u-$101.27 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. iKaizer Chiefs ke iqinisa ithemba leOrlando Pirates lokuwina ke isicoco seligi bamba ke Mamelodi Sundowns ngegoli elilodwa ngapha nangapha emidlalweni weBaytoy Premiership eLoftus First Stadium ePitoli izolo ebusuku. iChiefs ke ibekwe phambili nguFavre da Silva esiwombeni sokuqala, waphendula kweBrian Leon weSundowns kwesesibili. iChiefs ke ingene enkundleni izolo lokubambelela endaweni yesithathu kwilog ukuze ke izongena kwiCAF Confederation Cup ngesizini ezayo. Ukubamba ke Sundowns kweChiefs kusize yona kwayisondeza kwiCAF, kodwa ke kuhlomulisa kakhulu iPirates esidinga nje ukuwina imidlalo yayo emithathu izibekeke ethubeni elihle lokuwina isicoco seleague osenike iminyaka ke siyiphunyuka. Uma ke Sundowns enamaphuzu angu-65 wina imidlalo emibili eyisalele izogcina ke namaphuzu angu-71 okuyisibalo ke esifanayo iPirates elandela ke ngawo 62 engafinyelela kusona ke uma ke ingaqoqa amaphuzu ayishagalolunye emidlalweni emithathu yokugcina. Lokhu ke kusho ukuthi ke kungagcina ke kubalwa amagoli kuze ke kutholakale umakhonya wesizini ka-2025-2026. Nasi-ke isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeliza kuqi bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngaso isikhathi esifanayo. Usale kahle.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.